Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngamukela kwesibanzoni sekulethela sona indaba efika ngaso-ke isikhathi-ke ubaba-ke uShenge laphana-ke uButhelezi-ke phansi lena-ke eMsinga uzwakalise-ke ukungenami kwakhe ngemvunulo-ke esigqokwa ubudlabha egqokwa abantu-ke abanobulili-ke obungaqondakali-ke njengoba-ke kusaphakele noma-ke kugcwele laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi-ke bona-ke labantu-ke abanobulili-ke obungaqondakali sebevele-ke begqoke imvunulo yakhona-ke kwaZulu-ke useveze umbono wakhe laphana-ke ubaba-ke uShenge uButhelezi nibukele nansi-ke ividiyo yakhe engizokushiya nayo bese uya laphana-ke ezozicomment section sizwe ukuthi wena olwakho uvo noma-ke umbono uthini-ke ngalo-ke lolu daba. Yeyi sanibonani weNingizimu Afrika we-South Africa sanibonani. Ngibona ngathi abantu baseNingizimu Afrika bathe bacosha ungizwe ekhuluma ngabantu abeyitabane nje umuntu elibeke ulimi uliqonde ngathi mhlawumbe ungumuntu okhuluma into engazwakali kahle. Akuyilo nje iqiniso singalivumela thina abantu besintu ukuthi abantu begqoke imvunulo yethu beyigqoke kodwa umuntu awumazi noma uyintombazane noma uyindoda. Akufuneki nje lokho sikuvumele sikuhlengise eNingizimu Afrika kakhulukazi thina bosizwe sakwaZulu ayikhona. Yebo siyavuma kunamalungelo kule democracy, kunamalungelo akhona anikeza abantu laba bobulili besithathu ukuthi mabakhululeke nabo ngoba sazi ubulili thina bubili. Ubulili-ke ububili obukhona umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Lobu besithathu yilobo esingabazi osebuqalwe la emhlabeni obuyisatanism ngoba ngempela umuntu ozele ingane yomfana ufuna ukuba ingane yomfana imondle ize iganwe ikhulise umuzi wakhe. Ozele ingane yentombazane ulindele ukuthi alotsholelwe akhiphe ingane yakhe ayikhiphe igide iphume ihambe emzini wayo iyokwakha umuzi. Asikwazi lokhu ukuthi intombazane ijikele enye intombazane kuthiwe sebeyathandana, indoda ijikele enye indoda ithi sebeyathandana. Niyifunelani futhi imvunulo yethu ngoba kumele kube neyenu phela manje eseniyenza. Cha nami angihambisani nalezi zinto elonizenza abantu. Umuntu wesitabane nje akazazi phela ukuthi lokho engikwenzayo akukho ngisho eBhayibhelini ukuthi kuyoba khona ubulili besithathu. Ngakho-ke asingeke sikuhlonise ngoba uhulumeni okhona vele yikhohlakali vele zivuma noma ngabe yini. Zivuma noma ngabe yini njengoba kusuke kubekwa imali phezu kwetafula, zivuma noma ngabe yini. Zivuma manje beyiphazamisa amaphoyisa ukuthi asusebenza akube yizo ikhohlakali lezi kahulumeni evikela abanye abantu bebulala abantu beba-hijack bentshontsha imali benze zonke izinto ey'khohlakele ngenxa yokuthi bafuna bona iy'khundla bafuna amandla. Manje namanje baqeda kushawa mthetho othi funeka thina sibizwe ngey'bongo zokubo womfazi. Kanjani umfazi kodwa abaguqulile umthetho othi umfazi uma efuna indoda akakhiphe inkomo eziwu-11 ngoba indoda uzoyithola bese kuze kwazi ukuyibiza ngesibongo sakubo. Kuthiwa nje asibizwe ngebongo zabafazi. Into ebuyaphi leyo? Umuntu nje owuhulumeni ozongitshela uma ephendula le nkulumo yami ethi umthetho walelizwe uthi umthetho oshiwa obani lezi igebengu. Hayi itabane nje ayiphume iphele nje emvunulweni yethu, ayiphume iphele nje ehambe ziyova laba bayikhulumelayo-ke inhlangano lezi ezikhulumela itabane ukuthi inelungelo aziphinde futhi lezo nhlangano ekhande imvunulo elingana efanele lezitabane. Cha iphume nje emvunulweni yethu ziyasijwayela. Izwe lingafa phela uma singathula singakhuluma iqiniso ngenxa yokuthi sesaba ukuthi umthetho uzothi umthetho